minutes. Alright, bafethu igama lami nje Siyabonga Mpungose. Last week kade uyiba nathi eposte ivideo so uyachaza ukuthi ugogo lo kodwa ke ugogo wami ngoba yena ukhokho kuyena kusho ukuthi kuqale kube ukhokho kube ugogo bese kuba uma so waphambana imbono ke social media ngalelela langa kwaze kwayileyo ndaba kulokhu ukukhulunywa ngalena manje Mbuso sengithi namhlanje nginenhlanhla ngikubambe ngejazi uphuma emsazweni I'm joined by iqhawe lethu la Khoza umkhathi kade ayibamba nayo le mpahla ke no of course can usichazele sine challenge yanda bayagogo uyiba nathi wayichaza ethi umakama wami mina umakama wami ngimbiza ugogo bese kuzothi uyiba nathi uthena ukhokho sisilungisele kuyanda ukuthi kwenzakala kanjani. Okay, ngoba kunolimi lweyigodi lento ebizwa ngama regional dialect ingenxa ukuthi ulimi luba original ngokwempimiselo yalo kodwa abantu mase behamba thola ukuthi ngapha uplastic bathi ucwazi ngale uyabona kodwa kufanele sibuke imisuka yamagama njengokuthi umama usuka kuma Maria gland nje universal kithi sonke ama Greek ama Latin athi umama ngoba ima Maria gland iyona ephehla ubisi ne supraclavicular nerve bese kuba ubisi bengishaka bonke ama languages athi umama ngisho ngathi umama akusona isiZulu ulimi nje universal bese singena lana uma laba abazele izingane egcekeni bekhona kukhona abakhulu kunabo ngokweminyaka ababazele ingakho kuba nomukhulu ngoba usemkhulu kunalaba futhi umkhulu usakhula aganwe ukhulu siyangiconfuse asilandela nangu mama sesidlulile kuyena so uma wami ke umuntu ozala uma wami sekuba kufanele kube ukhulu ngoba ugane umkhulu angithi bese umsindo asuka lapho ke bese kuthi emva kwalomkhulu uhamba kanjena ngithi uyakhokho ukhokho ngoba vele uyakhokho bese right masathi ukhokho lapha iqala ukulahleka iqala ukulahleka yebo so umama ukhulu ukhokho uganwe ilo ogogobele egcekeni waze wagogoda ngoba uzele labantu nje bafunde kuyena yonke into ulimi bancela kuye nabakhulumayo ukhokodile ugane lo osekhokoba ukhulu ugane umkhulu bakhulu bobabili bazala laba phela ugogo ukhulu ukhokho ngisho nomayisela esenomzukulu uyazi usho ukuthini leyo kusho ukuthi kube imzukuzuku iminyaka abantu bezala bezukula bese kuphuma isizukulu umzukulu ngalo seduze makuyele imzukuzuku kunyaka kuthiwa inzuka ayikeyi inkomo imengangena isikeyini kusuke uboshela inkabi ingafuni ukungena uma kuthiwa ngena la ungangena kuthiwa inzuka ayikeyi ukungena ngicela uqeda mina ngumuntu oshesha avume mangiyi-wrong because yona ndlela nje esenza ngayo abantu basema-respect bazongifakazela ukuthi umama nje ugogo kuthi indlela besikhuluma ngayo ezwa khona kusekungene nokhuluza into osubona ukuthi siyatona nje ukutona nokuteketisa nje wena kwamagama ngoba ngisho ukuthi abantu mabehlakazeka ulimi luyafa ukufakaza balokho ngokubani ngo-1826 kuhamba umzilikazi la 1820 kuhamba uSoshangane uhamba namanguni ukhona noKhoza la umabona kodwa abantu bakwaKhoza abangale manje izabo kwaOkhoza uphinde eZimbabwe sahamba nomzilikazi nazo iyo le kukhona amandebele kodwa manje mabehlabelela noma bekhuluma athi uhoza phela kodwa thina sithi uhoza phela uyabona ukuthi into eyodwa kangakanani sengisho ukuthi ongiphikisayo ngale asiyena emsukeni yamagama nezincazelo nokwakheka kwawo mina uqedile ngamkhathini lento hlezi izogeqa amakhulu abayiseseshaya ngathi ngemuva ngicela uhambe ungaphinde kodwa mina ngosema respect yazi ama respect sini mangibuza ukuthi ngithi ulayo ilayo